Ubuselani kanje? Ngimemeza isikhathi sithawa ngavumi na. Awumi lalela uma kuthi angishawa inhliziyo ngiyafana ubuzokwazi ukungwami. Usile kahle la ikhanda lakho ubuzofa ngempela ndoda. Hey. Ngiyaxolisa kodwa ya uDuku. Yazi la imini nje bathi ngemarket nje ngithola abafana lapha. Lalela ngivusa kabuhlungu kanje ngivusela indaba zamamarket. Hayi konke engifuna kuwe usho ukuthi ngibona abafana bedayisa esinye isiselula ngabancenga bangidayisela ngemali encane. Isigrand kanjani? Iselula. Kwenza into eningi. Yabo lawa wena leyami ikwazi ukuthi iveze umuntu mangikhuluma naye. Yabona nje unkosikazi ngathi mekhuluma nje ngimbone. Yenza into eziningi. Imapho. Dlala nama CD. Iyawafana kanjani. Bathi uyawudlala umculo. Imabhongo. Usho ukuthi le yakho ukwazi ukubona umuntu noma ngabe uthi usegoli wena ula eThekwini uyakwazi ukubona ukuthi ubani lo muntu. Yeah. Imake Bhongo. Right. Yazi letha la mina ngizokunika le yakho. Yazi into engifuna la kuwena ngoba bathe ngeke ngikwazi lento inamba lento ogwazi uspelleti inality pin. Ufuna ufaka ipin na imake. Uthi ifaka ngisho ama CD phakathi. Anga yeah but CD inkulu angahlambi iyancipha masingena phakathi iyawafaka iyawudlala inkulu ama CD. So yazini mngani wami ilula lento. Yabona eyami ngikunika yona. I-right impela wena letha le yakho mina ngizokwazi ukuthi ngiphathele yona ngilo ngiyifunda ukuze ngibone ama CD angena kanjani yonke lento. Mina ngifuna ngifakele uma ngifakele nje uphini phakathi mina ngizobe singazi ngoba bathi ifuna ukuthi uyifake uphini wena. Qala. Bongo ukhuluma ngale phone. Yeah. Bongo ukhuluma ngale nto le. Yiyo le ngitholile. Past yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke na uyazi wala noma behlupho angeke ulahle igazi lakho obohlalo khala njalo uyahlanyisa ekhulisa isikhathi Letha ama CD angathi angena kanjani. Uyayizwisida kanjani? Uyazi ukuthi le phone ngiqala kuba nefone ngisafunda ngano mangangifunda u18 ngakuna le phone no masha la 10 years ago wena nje uzongitshela ukuthi le phone le iyona phone le othi intsha. Uyazi ukuthi ngikhumbuza ngalezi ayikhathi ukuthi uma unele phone abantu ababeyiphatha babe namahlombe atshekile kanje ngoba manje iyasinda wonke umuntu wakhona uthi mokhuluma nathi shasha ngiyasindwa manje wona uqosha phike lento ayingithi ngidayisele labafana. Yazini wena yabo lento yakho ukuhamba lapha ko Brea uhamba uyitshela ukuthi uyazi yabo le phone mina kumanje ngasukuthiwa bangidayisela yona ngihamene ngibatshele nje ukuthi hayi noma sesamze nje ngibaphe yona ngiyithenge kubona ngiphinde ngibaphe yona ngoba isasebenzi lena wena ngifakele le pin le yabona nje ngeke ngize ngigcolise izandla zami ngithintele lesitini sakho lo wardrobe wakho uthathe ubonze uzobeka kuphi. Manje ngizosebenza ngizokhuluma noThemba uzongifakela lento. Hayi ukuthi ukhulume naye. Hayi lizophela abafana nina. Hey ave ngijabule Themba nje base sizohamba nje. Kubalekile ukuthatha iholiday ngesinye isikhathi. Ngibona nje mina buyi ngiyavumelana nawe. Inkinga manje yini ukuthi ngibona ngathi leli holiday lizobiza nemali ayikho. Hayi Themba ungakhathazeki indaba yemali. Kade ngalungisela nayo lo hamba. Phela ngesikhathi Themba kuyadingeka ukuthi sisike siphume shayo umoya sibe sobabili nje. Siphume kule bantu abaningi abala endlini. Phela kuvele la ekhaya Themba. Ngiyavumelana nawe buyi kodwa still ngibona kanje izobiza lolu hambe lolu. Kakhulukazi njengoba usukhuluma indaba zokuthi kufanele kuqashwe imoto uthi khona imoto le ekhaya. Themba uchaza ukuthi ngihamba ngosigedlemba. Okay sekusigedlemba. Yona yonke leminyaka kade kuthwala ubungabonga ukuthi usigedlemba. Thenga ngaye amagross usigedlemba namhlanje usigedlemba kayi holiday. Themba usemdala kakhulu usigedlemba ngeke sikwazi ukuhamba ngaye holiday. Uyakhuluma ukuthi wenze njani ngelinye ilanga? Wathi uthi ushaya indicate wavele washaya ihoot usigedlemba. Uyakuphi? Ushaka malume. Yebo usigedlemba kuyesaphi kwamalume. Namhlanje usigedlemba akazokwazi ke holiday.
finish usigedlemba. Themba usemdala usigedlemba. Wamthenga singakahlangani nakuhlangana. Yebo ngikushela ngangihamba ngobani ngosigedlemba. Ngiyakuthatha ngikufake eFrancite ukhipha uphiko kunetha nezulu uhamba ngobani? Usigedlemba. Uhamba ngosigedlemba. Namhlanje usigedlemba unjani? Ugugile akakwazi ukuye holiday. Futhi Themba uyakhumbula futhi nangelinye ilanga wathi ngijahile ngemsebenzini ngilate. Usigedlemba vala lakhe gearbox. Uyakuphi emsebenzini? Uhamba ngobani ngosigedlemba? Onesibonke bafika ngamatekisi emsebenzini. Nabanye bangculi, nabanye balate, abanye bathelwa amagrease. Wena uyatetema uhamba ngobani ngosigedlemba. Namhlanje usigedlemba akakwazi ukuyise holiday. Waphumela ugearbox usigedlemba ngamqhuba ngamfaka emsebenzini. Ngabuya ngaxosha ugearbox ngahamba nosigedlemba. Namhlanje akakwazi ukuye holiday. Fana sami ngizothi ngaxabanisa into engekho. Awubheka ukuthi ngiyithengile. Awubheka ukuthi ngiyithengile. Wow. Boy, 1200. Yona le mali efanele silungise ngayo usigedlemba ngithenga ngayo. Bheka la ukuthi 59 rand. Kanti unjani la ekhanda lakho? Okay, ufuna ngigqoke isikhibi. Ngivezela abantu okiss madoda. Siyafika la sifike isizwe kuthiwa ugogo benza yonke imisebenzi yasendlini. Thi ugogo akavula isango ekuseni. Ugogo akavali isango ebusuku. Ugogo akathandaza ekuseni. Ugogo akathandaza ebusuku. Ungabusazi nje ukuthi mhlambe lezi zinto zonke kufanele kube izinto ezenziwe. Bethemba ukusapha into oyiphethe. Hayi anda yami. Ianda yami. Themba kufanele ngenze ukuthi kangaka ukuthi angifunde anda yakho. Angeke uze kulunge, ngeke uze. Yabona anda lenganikezwe umkhulu umkakayi. Futhi nje uyabona ianda yenhlanhla nje ngasala konke ngeke kulunge makusalayo. Nawe. Wathemba yile. Yini? Wenzani manje? Wona into ezixabanisa uzovela ungahamba. Sayihambi le anda. Iyasala. Ngizoyithatha. Awungeke. Okay, sami sotshela ugogo ukuthi siyahamba. Sami sobatshela. Ngizophoqa wethemba njalo. Nice. Yeah. Ihotela noma umuzi weinsizwa lo. Hayi hotel nice. Very nice. Themba ubutheke kimi i-5-star hotel. Hayi ngithe the Star Hotel. The Star. Themba i-5-star hotel ihluke kunalento yakho. I-BTV amasophi ngizowabukela lapha mina. Okama ngama stars. Awubuka amakhethini. Umbhede nje bokuqine kanje nje Themba into soyithi nje then. Kodwa ke phela sithanda sami ngizamile. Uyazi amanani ehle kangakanani? 100% down. Ayisa nje amanani. Cagela ukuthi imali nje ukulala lapha night ukulala. Malini? 32 rand. Ngoba nje ungafuni ukukho la 608. What? Ubheke SMS uPrasteve Themba. uPrasteve ngiyazi akafuni lutho. Hayi Themba awumthinta inokwenza ukuthi nento eyonakele ekhaya. Yamazi uPrasteve into ayifuna ufuna ukusiphazamisa nje. Ayikho into yazi akuvelele abantu laba ngibathumelela ivoicemail ithi abasixolele sifile. Hello. This is Buyi and Themba. Sorry, we are dead. Goodbye, cruel world. Goodbye. And how was that? Yabona ke mda. Akukho gogo, akukho Winnie. Akukho Prasteve, akukho Bongo. Imina nawe nombhede.
Themba, yangiza lento. Yini? Amazese. Hayi Spring. Ngiyangicasula into yakhe yangicasula mina Themba yangicasula nento yakho hayi. Ngishilo ngale ndaba yeko 5 star uthi yile star yangicasula nento yakho. 32 rand. 32 rand. Yazi Gogo, engimele lento le. Buka le class uthi njani? Uplastic uyayirobha izitsha lana. lalela kunompompi lapha ngithi yawazi kunensipho angithi kunezandla zakho kunomqondo hlanganisa konke lokho kuzoba clean lo class Yazi usumdala kanjani nje plastic. Fasho ufuna ubusuyakwazi manje ukugeza iclass. ngimdala kunawo obheka ukuthi ukhuluma noba Steve, awuhlweni nengane phansi man. Uyona ingane phansi man. Ngathanda ukuthi angidelele mase ngicela ungangiphoxi namhlanje yasi bonga kahle kahle. ngicela nje ukwenza usuku lami libe mnandi Nkosi. qagela ukuthi kuphethileni ngemuva Angikho interested. qagela nje Angikho interested. phathela upopo Hey wena nyoni ndini. Uqhamuka posashela intombazane ngopopo. Steve, shut up man. Ngongishire nempopo la ngiyamthanda. Bonga yena romantic ngopop. hayi Yena romantic nje. ukuthi yabo upopo uround kahle bengicabanga mina nama sisinengane ingane mahle benayo ikhanda la popo ngaba kahle Mobile class yokungibhede khona makeup. Winnie, hello? Oh, hi, okay. ba okay I'm fine. Oh, are you serious? No, are you sure? Okay, please don't play like that. Yes, my passport is ready. Oh, that's good news. Thank you. Okay. Bye. Gogo. Yini ujabula kangaka Of wena? course. I can't believe I've got it. Trust I've got it. Yile afgoda I can't believe I've got it. Yini? Ngithole iphathi yokudlala kwifilimu eNigeria. Ngithole mina. Wena msukulu wami uzodlala ebhayisikopho. Uwema. Angikholwa. Edod, awulethela le awushoke le afgoda ichakhi idlala phe eHollywood. Film idlala eNigeria futhi. Oh enaje letha la nopopo letha la. Ishayile ngidlele wona. Khuluma. Ayikho awuhlephula ngayo. Ayibona indaba. Koko. Kwenze njani? Jani sibabona. Koko. Naloku kwenzeke la ekhaya akwehlanga ingahliyo sithi dudu athi makunhlungu kunje ukhumbula amagama athi inhliziyo zenu zingakhuthuzeki Wekho. Khuluma ngani? Inhliziyo ikhuthuziwe. Uba ukhuthuziwe manje. uthemba Noma nangethi uthemba ukhuthuzile. ambazi labantwana ithi labantu abafike necontract labasuke egoli abakwazi ukukhulumisa lamnangibeza Bakhusiwe kahle kahle. Yazi amele ngifonele uthi khona ukhuthuzile. Zoke sizwe la. Hayi uthi ngibafonele. Uzofonela uThemba into ezoshesha. Umsebenzi wakhe usethola nini? Phathi sibizile nje. Hawu yes. Futhi awuyeke lokhethini linjalo uliyeke. 82 rand. Hayi zaduma. Room service zaduma. Hey bafo. Hayi ngiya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 ngiy
Hey, bafo. Beyiphukela le nto yakho. Yeah? Go to the window left. Nali iwindi Themba. Uthi window left lo muntu left. Ngenkathi ubhekele uleft okubungapha nali iwindi Themba. Oh, yay, bafo. Yay, bafo. 32 rand per night.
mnumzane awusami ngani ukuvula ngoba phela nayo into okuvula mnumzane. Iyo. Ungavula ngaleto. Okay, ngikubuza umbuzo lolu ungavula ngaleto. Ngingazama. Kodwa ke mnumzane bengilethe nathi i-order lenu ispinach soup. Azange ngithi ngifuna into yakho repeat, ngithi ngifuna i-green salad. Sorry, bafo. Uthe spinach. No, spinach soup. Nangu Khawula. Ayibokushona ngempela ngale ekhaya ngeke. Khawula. Awu mzi kamphephetha uvula kahle. Awabhlungu lokhu esikuzwayo. Kodwa ngusami umfana nje uyise esanda kudlula nje nawo useyalandela namakoti wakhe. Manje wenze njani? Awu Hayi hlala phansi zibuhlungu lezi hlala phansi zibuhlungu. Hayi ungeza ngapha babukhawula. Inkosi ingadi zakwethu awusazi. Ngicela ukubuza nti ngempela kushona ngempela la ekhaya. So phuma ngane eminyango. Awe bafo. Woza. Hayi uyaxaka. 32 rand. Buka amakhethi kanjani? Buka umnyango Themba. Bona amasiya la. Awuzophuma. Hey, angeke. Ubani futhi manje lo munye kwenze yima mnumzane ungabona sovula icapha suka Ngasepiyasula mnumzane. ubani ke futhi wena manje It seems I've come at your wrong time. what uthi kwenze njani Can I see Winnie? hey lalela look here you see here people dead morning you go Can I just see Winnie, please? no people dead I'm saying I'm an agent and I'm just here to let her sign the contract. It's okay, I'll take it. awukhulume naye lo muntu ashesha aphume siyakhala Listen, I can't come with you to Nigeria. The thing is, as Brastivas just told you, my cousin's sister and her husband just... No, Winnie, you can't do that. Remember, on the phone we agreed that you're gonna take a part. Look, this morning issue won't help you. You need to make money. This is a chance of your lifetime. Aibo, you don't understand this child is mourning. Lapha mnumzane. Ungathi sekwesikhathi sokuthi uhambeke manje. Winnie, Ufiwe la ekhaya. Winnie, look, Winnie. Go. I don't know if you are the brother. You are the witnesses now. I'm giving her a chance. She must call me 24/7. If she doesn't, don't ever ask me for favors anymore. Sakuyongele mnumzane. Yindoni ishende lakho yini lo muntu. Uhlale phansi. Agent, baba. Wathi ishende Akuyona ishande ngithi ngasho agent. Ngathemba ngiyiboni yonke lento yala. Awubuke nje amakhethi kanjani. Akhona TV la umuntu phuthe isizungu. Naku sengifuna ukuya ekhaya. 32 rand. Yonke into labheka izimbali zakho, labheka iketela, labheka konke umbheda ucacile. 32 rand. Themba mina ngifuna ukuphinde ekhaya. Boy. Angiqinisile. Ayikho into endawo emnandi njengekhaya. Cabanga ukuthi sibafone. Bob. Hallo? Bob. Hallo? Hallo, Bob, la. Bengifuna ukuthi Bob, Yini kwenze njani Themba? No ngathi i-network manje angazi noma ingala noma ingale noma ize ngala noma yashona ishone. Awuphinde bathinte futhi Themba, awuphinde bathinte futhi. Hallo? Bongo.
Bongo uyangizwa? Bongo lalela. Ukhuluma Bongo la kwenza njani? Nini khona? Bongo Yini manje kwenze njani? Yini Themba? Steve seshiya. Sesile. Ungazakamnandi sephinde ekhaya ubesele. Angikajabule. Themba sokushawa umoya endlini. Steve uphinde emuva. Steve seshonile. Themba yazi uthini? Seke ngihlabile. Asikanqo. Angcono kuba mhlawumbe ngikushona uwini noma ugogo manje kusho. Wathemba izinto eshoyo. Yazi uthini? Isho ngokuba ufube yedwa ekhaya. Siyabonga ukuthi nizosikhalisa ngosekwenzekile. Kodwa ngeke ngithi namaya ke ngithi ngiyabonga kumfowethu ukuthi angishiye nomuzi omuhle kangaka. Sengisho kona ukuthi nokade kwenzeka ngeke kushintshe bakwethu. Bongo uzoqhubeka. Angenzi ukuthi ngakha. Kushoniwe la. Kushoniwe la ekhaya. Bongo. Musukumemeza ufuna nje. Anginandaba igama kushoniwe la ekhaya. Steve nawe no Steve. Kushoni Bongo hamba ukhumule eminyango manje. Lalela, lolucina lolukhala njalo ukhala indaba. Kushoniwe. Steve nawe Beke phansi ucingo. Okay, beke phansi phela. Kushoniwe ungaphindi ufone. Lalela, ngibeke phansi locingo ngoba ngathi ngilongadeni nocingo. Ubani lofona? Angimazi ngicinga ukuthi ngelicuthela sakhe. Uzingani ukuthi ubani? Angizwe uyanqamuka ufona ubuza ukuthi kufiywe la yeke ukukhathaza ngokucela. Hayi yona indaba kaThemba. Indaba kaThemba ukuthi uThemba ngumazi efika la. Efika nganza kwethu. Amen. Efika uThemba wathi mayefika engenalutho umntana omuhle. Engenalutho uThemba efuna indawo yokuthi akhe efuna imali. Khipha 20,000 ngamnika nje. Akawuso phela seyaphuma. Wekawuni. Nginxa yokuthi bakhuluma. Hayibo. Imali. Wow. Imali. Hayi wena awushonile. Mina ngishonile. Nanga umuntu ofile. Nobabili futhi kuthiwa ngishonile. Hayi bafuna sondela. Masondela. Ungabaleki phela nabaleka manje. Ba. Wena thi ufile nje. Nawu thi ufile ba. Imali ba. Hayi ba. Mina bathi kube lephutha mina bangaqondi ukufika. Kodwa yazi noBhongo angazi singenza hayi khona bahamba. Umzala uyapi manje? Thatha isifika wena uhamba. Ngoba Themba uyaphila. Nawe sisibuya uyaphila. Ngiye Nigeria manje. Ngiyofeza iphupho lami eNigeria. Usuyabuya afford it. I can afford it. Ifilimu eseNigeria. Ngiye Nigeria. Awukangikhulumela noma ngizame lapha kuleyo film. Ngicela ungibambele isikhwama ngibeke renka ngihambi nawe. Hawu no ngeke ungishilo. Manje nami ngiye Nigeria mina wena uyaphika wena. Nami ngiye Nigeria. Bambele isikhwama uzongibeka renka ngisale gogo. Sengozama amatoho khona eNigeria manje. Mhlawumbe ngodriver amatekisi khona. iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli estudio. Family Bonds.